Omunde mina kangisayihambi leyo ndlela, ngilinda usuku lomshado ukuze nginibonise. Ngingumuntu omunde mina kangisayihambi leyo ndlela, ngilinda usuku lomshado ukuze nginibonise. Ngingumfazi womuntu mina kangisayihambi leyo ndlela. Webangani bami nonke lalelani, ngingumfazi womuntu mina kangisadlale emathaveni. Webangani bami nonke lalelani, ngingumfazi womuntu mina kangisadlale emathaveni. Yelo mfazi ofuna umenda kalale ethaveni, mngani musungilinga uzongchithela umuzi wami. Sengikhethile wema, wema, mama ngikhethe yena. Uyedwa, uyedwa, uyedwa uhambo lwami. Sengikhethile wema, wema, mama ngikhethe yena. Uyedwa, uyedwa, uyedwa uhambo lwami. Sengikhethile wema, wema, mama ngikhethe yena. Uyedwa, uyedwa, uyedwa uhambo lwami. Sengikhethile wema, wema, mama ngikhethe yena. Uyedwa, uyedwa, uyedwa uhambo lwami. Sengikhethile wema, wema, nguye lona. Ngiyamthanda, naye uyangithanda. Nguye Abafuna sehlukane. Ngiyamthanda, naye uyangithanda. Abavele bebonke, abafuna sehlukane. Ngiyamthanda, naye uyangithanda. Abavele bebonke, abafuna sehlukane. Umkhwenyana womnyakazisa mayelele, khona uzothola womnyakazisa mayelele. Ukuthi uguduza kanjani uzohlawula, uzohlawula ukuthi uguduza kanjani, sokuhlawulisa, sokuhlawulisa. Ingela phephela manje, phephela, oh phephela mfowethu. Yini namhlanje? Abavali igate ngoba izovuka uma. Ngicela ukuhlehla kancane. Kanti isandla sakho close. Ngingufake nento ebomvu. Abantu abanamandla. Kamu. Ngeke phela inyaka. Hawu. Shaya kanjani inyakatho? Njengoba ibheke phezulu. Ilingi. Intambo leyo. Abayipushele ngezandla. Ayithi mayithi ibheke phezulu nje kanjani? Baba bakho khona. Angishaya ngene emotweni. Hayi ngikhala ibambe hayi. Valani igate-ke manje. Kuthalile Kapa kwayalusela. Kuthalile Kapa kwaphithizela. Oyo. Kuthalile Kapa kwayalusela. Kuthalile Kapa kwayalusela. Kuthalile Kapa kwayalusela. Kuthalile Kapa kwayalusela. Kuthalile Kapa Kuthalile Kapa Kuthalile Kapa kwayalusela. Ayi! Oyo! Kuthalile Kapa. Sicela ungena masingena ke uthuli lisula ngo 5000. Masingena sizwe konjomani ukuthi bona bakhala ngani. Sacela ukuvula. Savalekile lana sikwazi nathi ukuvula. Asinamali. Sicela ukuvula. So ke mangaba nithi singene ngo 1000 hayi sivulele intombi yethu emuva. Sinilethe. Hayi siyaniva. Siyaniva. Cha usibazi ukuze sikwazi ukuvula besicela ukuthi uvule isibani uvule isibani. Asengisho ungasibekela nje lapha usivulele nje usivulele. Hayi ke sekuvulele. Awu, animbongiseni. Edolobheni? Yebo. Ngampela? Ngicela abakamkhwenyana omama balilizela nje izinto ngiyaphila. Kwavele kwami isikole. Ngicela abakamkhwenyana omama balilizele. Sanibona. Ngiyaphila. Ngiyaphila khona ninjani? Hayi ngiphilizele ngizwe. Sithi shine kulondawo. Asivele sidleni. Shine MC shine. Shine MC shine. Eastern Cape is here. Yeah. Lusikisiki is here. Silapha. Sikhona. Khona kusele. Khona kusele. Khona kusele. Lapho. Sicela umbosi kwami ngoku. Bazalwane. Sicela umbosi kwami ngoku. Simfuna ubaba ongekho muhle. Ngisacela ozo mbathela uma. Mama kamakoti. La la la. Sacela sibobidon. Ngoba ngithi lezi zayijikela zodwa nje. Uzithobile besondela. Ubani abesondela hayi kasisi angithi ubani wethwala ngasekhaya ngicela ubani abesondela kodwa hayi ubani wethwala ngasekhaya. Yes. Sengena umakoti wethu. Sengena umakoti wethu. Sengena umakoti wethu. Hayi ngathi akuzwakali. Sengena umakoti wethu. Sengena umakoti wethu. Sengena umakoti wethu. Singapha, singapha, singapha. Wamanje yena ngampela. Ngizela phela. Abakamkhwenyana njalo bavumelekile ukusuka ngalapha ezoshutha umakoti. Bavumelekile ukusuka ngalapha ezoshutha umakoti. Sizocela abakamkhwenyana bahambe bathi sithe nomakoti ngala ayosoba kahle. Hayibo abakamkhwenyana abakamkhwenyana bazohamba bayothi sithe nomakoti ngala bese yahloba bese yabuya bese yabuya. Amen bazalwane, amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen etendeni. Amen etendeni. Amen etendeni. Sesisemcimbini ke manje size ngawo ngqo. Sesisemcimbini esize ngawo ngqo. Inkonzo njengamanje ngidlulisela kumfundisi uNgcobo. Uyena ozokwenza ngokukhulu nje ukucela, ngiyacela ngiyacela ngicela. Cela sihloniphe le nkonzo ngene njengamanje. Ngiyacela bandla sihloniphe umsindo ungakhona. Ngiyacela bazalwane ngokukholwa. Amen. Mfundisi bingelele bonke abakhona etendeni egameni likaJesu. Awu amen. Awu amen wena mncane kakhulu. Sanibona. Ake sinyuke ngaloshuni. Nkulunkulu uthando lwakho kithi nabantu lukhulu wanikela ngendodana. Haleluya. Baba egameni likaJesu siyabonga ntambama. Siphambi kobuso bakho manje. Silethe laba ababili uNkulunkulu wethu ba namhlanje bazohlanganisa ngokomshado ongcwele. Ngiyathandaza ngegama likaJesu ukuthi ubusise le nkonzo isaqala wenzele ubuhle begama lakho in Jesus name. Amen. Siyabonga kakhulu umndeni wakaMakoti nomndeni kaMkhwenyana egameni likaJesu. Awu amen. Bonke abahambeli bethu ihlobo zethu siyabingela kakhulu. Angizukunibambezela kakhulu bazalwane. Kunezwi nje lenkosi laphana ku Genesis chapter 2 verse 18. Uthi uJehova uNkulunkulu wathi akuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizawumenzela umsizi onjengaye. Le nkonzo sihlangene ngayo namhlanje eyokuthi ubhuti Mandla namhlanje sizomtholela umsizi onjengaye, umuntu azosizana naye ekwakheni impilo. Silapha ke namhlanje siphambi kaNkulunkulu naphambi kwalabofakazi ukuba sihlanganise lo wesilisa nowesifazane ngokushada. Ukushada kuyinto enkulu, kumsebenzi kaNkulunkulu ukubonakala ubuntu obukhona phakathi kwaKristu nebandla. Abashadayo akumele bakuthathe kalula, kodwa bakwenze ngenhlonipho nangokuthobeka nangokuzindla nangokumesaba uNkulunkulu, beqotho komunye nakomunye. Ngiyaniyala-ke nina nobabili njengalokhu niyobuza ngosuku lokwahlulela la izinto ziyodalulwa khona. Ngithi uma nazi utho oluthize olunganithiya ukuba ningashadiswa ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu, luvumeni manje. Yazini ukuthi uma abantu bethathana kungayi ngomthetho kaNkulunkulu, ukuthathana kwabo kuphambene nezwi likaNkulunkulu. Ngizonibuza le mibuzo omfishane, ngicela ungibambele bhuti. Ngabe kukhona yini okwaziyo okuyisithiyo okungakuvimba ukuba ungashadiswa noxoliswa umthetho oyingcwele kaNkulunkulu na? Ushaye inzalo mzana uthi akukho. Xolisa, ngabe kukhona okwaziyo okuyisithiyo okungakuvimba ukuba ungashadiswa noMandla ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu na? Ayakukho. Shayela inzalo bazalwane. Ngicela usho la mazwi emva kwami. Uzosha. Mina Mandla Mhlongo. Mina Mandla Mhlongo. Ngiyathembisa. Ngiyathembisa. Ngenza isivumelwano. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. Phambi kukaNkulunkulu. Awenze kanje, awuphenduke umbheke. Nawe ngicela uphenduke umbheke. Mina ngibheki, mina kade ngathathwa. Bhekana nobabili. Angiphathi ngithi mina Mandla. Mina Mandla Mhlongo. Ngiyathembisa. Ngiyathembisa. Ngenza isivumelwano. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu. Naphambi kwalabofakazi. Naphambi kwalabofakazi. Ukuthi ngizokuthatha. Ukuthi ngizokuthatha. Ngizokuthanda. Ngizokuthanda. Ngizokwenza unkosikazi wami. Ngizokwenza unkosikazi wami. Ngiphathe kahle. Ngiphathe kahle. Ngizokondla. Ngizokondla. Size sihlukaniswe ukufa. Sihlukaniswe ukufa. Sheleni izandla kakhulu. Democracy ufuna ukumbambela wena. Hey, lapha uthando kodwa. Angishada abanye namhlanje. Ayibambele, bambele. Asambe ke sisi. Mina Xoliswa Ngubo. Ngiyakuthabatha wena. Thabatha wena Mandla Mhlongo. Ukuba ube umyeni wami. Umyeni wami. Ohlangene nami ngokushada. Ohlangene nami ngokushada. Ngiyathembisa. Ngenza isivumelwano phambi kaNkulunkulu naphambi kwalabofakazi ukuthi ngizokuthanda, ngizokunakekela, ngizokondla. Eyahleka le ndoda izokondla. Awuphinde umuntu ethi ngizokondla. Ngikunakekele. Nemali ngizakunika. Impilo yakho yonke sizo sihlukaniswa ukufa. Awunishaye izandla kakhulu. Ngale ndodatho yami ngithi ngizokuthanda, ngikunakekele ey'khathini zonke zokuphila kwami, ngiyakuthanda ngingeke ngikugcine. Usha wakho ama-vows enhliziyweni yakho washo kuyena. Igama selithi Mandla Mhlongo, ngale ndandatho engikunikeza yona ngizokuthanda ekuhleni nasebunyeni size songene egodini. Bukani iphozi kamkhwenyana. Haleluya! Baba, egameni kaJesu siyabonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sewusakhela indoda nomfazi. Ngiyathandaza Nkosi, lezi lamaringi ayisiboniso sothando olumile phakathi kwabo. Siyabakhulekela Nkosi ukuthi ubabusise, wenzele ubuhle begama lakho. Konke abakudingayo Nkosi ubabusise ngakho. Ngegama likaJesu lo mndeni wande. uNkulunkulu omuhle, ngegama likaJesu uthembekile wena ngekhathi zonke. Thatha udumo in Jesus name. Amen. Mhlambe uDJ ngathi ushaya ingoma encane sibe sisayina thina la. Ngithengele ngisho iwashi, uyabona? Ngithengele ngisho iwashi ihambisana nering. Yaxwayisela ukunisebenzisa. Ngiyacela kancane bazali sehlise umsindo kancane nje. Ngicela ngaphakathi egcekeni, ngicela egcekeni, ngicela egcekeni. Mndeni wakaMhlongo. Mndeni wakaNgubo. Njengomfundisi ngokugunyaza uhulumeni wala eSouth Africa ukuthi namhlanje nginethulele indoda nomfazi uMr and Mrs Mhlongo, ngizobanikeza naso certificate sabo. Obesathandaza ngasaseyeka isihambile. Ngiyafisa mhlawumbe nginethulela icouple entsha sha uNkulunkulu azoyigcoba, sibabusise ngemali, sibabusise ngezimoto, sibabusise ngemizi, babe ngabaphumelelayo, ngisho abantwana babo bangasweli isinkwa. Siyababusisa namhlanje egameni likaJesu. Nasi isitifiketi sabo somshado esikhombisa ukuthi lo mshado uvunywe ezulwini, wavunywa naka Home Affairs. Ngicela ngazi ngisinike bani isitifiketi? Kodwa amadoda ave nebhadi. Ngafike ngilobole mase kukhishwa isitifiketi kuthiwa sithathwe omunye. Cha cha cha, baqinisile baba Mandla, le certificate esenobabili. Kodwa ifuneka indoda ehlala ibuza isitifiketi esikamama, isitifiketi kodwa sona esenobabili, kodwa esikamama sona. Cela nisibambe nobabili ke. Sibashe lilizela lilizela. Umshado lento. Ngicela ukukhuleka mina sengiwuqedile wami umsebenzi. Baba qhubeka nabo enkonzweni yabo yonke egameni nasegazini likaJesu. Amen. Mhlawumbe before ngihlale phansi ake sithi happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Xoliswa. Happy birthday to you. Cela ukubamba isandla sakho. Egameni likaJesu, Baba ngiyamthandazela kule minyaka ayiqedayo eyisibusiso. Baba ngiyakhuleka uNkulunkulu omuhle ukuthi umbusise ngakho konke akufisa enhlizweni yakhe. Umenze lokuhle kodwa ngegama likaJesu umphakamise nasezizweni. Ngegama likaJesu igama lakhe laziwe. Ngiyamkhulekela bongcwele ngicela umlondoloze ngegama likaJesu. Amen. Be blessed on your birthday. Be blessed. Amen. Siyabonga sengiqedile. Sesizophopha ama-champagne sithostele uMr Mrs Mhlophe. Oh, Chanel is gonna do that for us. Everything of the best. Wishing them a lifelong marriage together and a blissful marriage. And here's to Mr. and Mrs. Mhlongo. Thank you. Osebezamile baningi bethi sohlukana kodwa lento ayenzeki. Obathi ubhekungidlisile kanti abazi ukuthi mina ngisemathandweni. To Mr. and Mrs. Mhlongo, let's all raise our glasses up, please. Sicela sihlale phansi. Sicela sihlale phansi. Sicela sihlale phansi. Njengamanje while sisalinde ukuthi sizodla sizoba nje nama ney'pitch mhlawumbe eziwu-3. Hayi bonke inkosi. Haleluya. Emshadweni. Ngiyababingelela bonke abazalwane sekwaba umsolimini. Haleluya. Abamenye ubaba uNkulunkulu kulomshado. Amen. Umndeni wakwaMhlongo, umndeni wakwaNgubo, sisemshadweni bazalwane. Haleluya. Umshado wakhiwa abantu ababili njengoba nengane iqhamuka kubantu ababili. uMandla umshana, mina ngilogogo wala ekhaya, ugana umalume kaMandla umdala. So uMandla uzalele kimi. UMandla ubiza uMhlongo ngobunini wakaMhlongo. Ngizocela kusukuma umndeni wakaTembe la uMandla ezalwa khona. UMandla wakaTembe. Amen. Bathi ngiyacela nisukume. Amen. Amen. Baba omncane kaMandla lo ubaba kaMandla usesenkosini u-anti wakhe lo. Amen. Uthi ke uNkulunkulu lapha kumaHubo 127 verses 3 and 4 uthi bheka ingane ifa nesibusiso esivela kuyena, athi isithelo sesisu singumvuzo, abese busisa indoda emgodla wayogcwela abantwana. Amadoda akaqonda ukuthi aphike iy'ngane nje, zibusiso eziqhamuka phezulu, ukuthi ziqhamuke emshadweni noma ziqhamuke ngaphandle komshado, ziqhamuke nesibusiso esivela kuNkulunkulu. That is why sirejoice namhlanje. Amen. Ingakho bathi noma sebehlukene abantu babizane ngama-ex, kodwa ubazuza u-ex child. Amen. Yamuzwa nje u-ex wife, ex husband, ex girlfriend, ex boyfriend, kodwa u-ex child akekho, ngoba into eqhamuka kuNkulunkulu. That is why nibona umndeni wakwaTembe ula ekhaya. Udaba lwabazali ke baMandla kusuke phambi kwami la. Ayiphanta phanta ubaba kaMandla, iy'ngane sisathengelwe super glodina, hhayi laba throw aways. Aqhamuke nawo athi super glodina, yes, kade Mandla wayigqoka super glodina kwa. Cabanga-ke ikwerekwereke limnyama phisha igqoka into emhlophe kanje, kodwa ngikhulunyiswa ubumnandi lento engangiyibona ukukhuliswa le ngane engabikho kufika amakwerekwere e-South Africa, kodwa zaqala ukuphatha ikwerekwere la ekhaya eliwuMandla phela. Hayi phela kusagezwe igceke lakwaMhlongo. Manje siyabonga, siyakwamukela ntombazane yami, siyakwamukela ngamaxoli akho makoti la ekhaya. Uzohlehlisa umabuyi nje ekhishini ukuthi akaka ahlale kusofa manje, isikhathi sakhe siphelile, ngoba uma Amandla noma ukuthini eMlazi noma uphesheya koThukela la mina ngikhona, uhambe elokhu efona, nisenako ukudla? Mhlawumbe sekuphelile ukudla. Ngibaphelisha amadoda amadala, ngize ngikukhumbuze, ngithi Mandla, ngithi mabuyi uMandla noMbuso, ngoba uMandla wayencela la kwelami ibeleko, wayedla uMandla. Nginengane yentombazane engangaye, anganelisi umabuye nobiso oluncane, waze wathi umalume wakhe, "Ngiyalixosha lekwerekwere liyakubo kakhe, ngoba ingane yami izace nje ngenxa yayo." So manje into emnandi enisibonise yona namhlanje lana la ekhaya, kufika ogogo-ke, sengizohlala phansi. Ugogo wala ekhaya, ugogo kaMabuyi, wayenabangani bakhe ababevele bafike nje umakoti mhlambe yabona uma sekuzophela inyanga sekuciciyelwe ekhaya, bavele bafike bone ngey'khwama zingena lezi zankazi eziphuza itiye zonke iy'nsuku, mhlambe letiya kusasa yabona sekuciciyelwe. Ugogo uMazindela nogogo uMakhayile sivakashela uMiriam, kufanele umnake zonke lezo zankazi. Wathi sisazofika, ngikhuluma ngezankazi, sisazofika, singashongo ukuthi siyeza. Kumnandi bazalwane, inkosi yomsimbusisi. Amen. Manthathe elithuba ndibulise kumndeni wakwaMhlongo, abakhozi bam, egameni lenkosi uYesu. Ndibulise amangubo onke akhona phakathi kwethu nezihlobo ke ngokushiyana kwazo ngegama likaJesu. Mina ke ngizokhulumela abakwangubo. Umamezala wami notata babezele abantwana bangu-8, intombazane endala, abafana bawu-6, kwabe sekugcina intombazane. Haleluya, ndiyabulela mntanami. So ke ungawucinga ke lo mndeni ukuba ngumndeni omkhulu kangakanani. Sibulela ke uThixo ngolusuku asenzele lona, sizoletha intombi yethu kwikhaya lakwaMhlongo. Kunamazwi nje engicela ukuwasho sisazoyishiya la kaMhlongo. Lithi izwi lenkosi, umama ngicishe ndathi. Undithathela ivesi othethe phambi kwami, kanti yena uzoya ebantwaneni. Elami likuvesi 1 kwindumiso okanye Psalms 127, lithi, "Unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. Unless the Lord protects the city, guiding it with sentries will do no good." Enhliziyweni yami ngicela ukuthi nisangena emshadweni, uNkulunkulu akabe yi-center of your marriage, ngoba uma uNkulunkulu engekho, bayabulaleka abakho umshado engekho uNkulunkulu. Unless uNkulunkulu niyamthatha abe phakathi emshadweni wenu, niyokwazi ukuhlala kahle, niyokwazi ukubekezelelana, ngoba uNkulunkulu wenza ekhaya kube kuhle. Haleluya. Uxoliswa ke Bhutmandla, intombi yami, engasikhathalanga nguye lapha kaNgubo. Uma nje ukomphatha kabi, ngambona engasemuhle kanje. Haleluya. Siyofika ngamatraki sizomthatha. Ukubona ukuthi siyamthanda. Haleluya. Ingane kabhuti wami ke le omdala, mina nje ngishade nomncanyana emzinami. So enhlizweni yami nje ukuthi ungiphathele yena kahle, ungithandele yena. Nibahle, uNkulunkulu anibusise emshadweni wenu, anandise. Sifuna ingane, siteketise. God bless you. Amen bazalwane, ngiyeza khona ngisakulungile. Bengizokucela ubaba Jwaha asondele ngaphambili ozo abakumalume bakamakoti. Molweni. Molweni. Niyaphila? Program director. Ifamily yakwaMhlongo, ifamily yakwaNgubo, amabhele apho uXoliswa azalwa khona kulomama wakhe. Okay, mna ndithetha ke ndingujwarha mna, ubhayida legama. Ndithetha ke kwicala lakulomama kaXoliswa. Bantu abakwethu, andikho kwi-league or level yokubayala. Bengingakwazi ubuka usibhali, kodwa sendiyakwazi ubuka usibhari. Sivana udadewethu ke lo, sikhule naye. Into endifuna ukunixelela yona bonjomane, ndiyanazi nase-TV niyavela phaa ko-channel 161 nanithi kwanjomane, andithi niyabazi? Alright, uXoliswa ukhuliswe kakuhle mfowethu. Mna ndikhuliswe ngabazali bakhe, yabona, ukhuliswe kakuhle. Uyile nto njomane wathi xombona wathi uyamfuna lo mntu. Into endingayitsho kuwe njomane, angeke ndiniyale, andiyali mntu, kodwa le nto ibone kuXoliswa yenze kaninzi, iphindaphinda. Xoliswa, le nto ibone kunjomane yenze kaninzi, uyiphindaphinde. Nini nobabini enazanayo i-love language yenu, but mna into endingayitsho kwicala lakulo mama wakhe lo uXolisa udadewethu, she's well groomed. Hayi, ukhuliswe kakuhle. Ndifuna nani bantu bakwanjomane nikhululeke, ukhuliswe kakuhle lo mntwana ngentlonipho nobubele nothando. That's why unjomane wabona uba angeke limpondo ngendibuyeke. Eyabo ke bobabini, akuyoyethu thina uba sobaxeba mabephathana kanjani, mabenzana kanjani, eyabo bobabini. Into endingayitsho, a wise man kwake kwathiwa kuye kwaphathwa inyoni njomane, intaka, iyabuzwa kuthiwa iyaphila noma iphile le ntaka. Uthi lo uhlakaniphileyo, le ntaka njengoba ndiyiphathe apha esandleni, uthi. Uthi ubuzwa lowa uthi yena hayi wena uyiphethe esandleni nguwe waziyo uba iyaphila noma ifile na sevani Solomon eBhayibhelini. Ngifuna ukuthi ke Njomane umtshato wenu nobabini nodadewethu awukho kumama waxolisa, ukho utata waxolisa, ukho pha kumadeyi, awukho ebantwini basemabheleni, ukunini nobabini ukuze uphile noma ufe usezandleni zenu nobabini. Oh, into endingayitsho nina nazana kangcono than thina, yonke into isezandleni senu, kodwa enginganiqinisekisa ngaso udadewethu ukhuliswe kakuhle and unama skills engicima uNjomane uyawadinga, bungeke umbone kanti akakhuliswa kakuhle. Unabazali, unamama wakhe somewhere there, utata wakhe is in Eastern Cape, nabo abanye utata bakhe, but ukhuliswe kakuhle Njomane. Ufuna ukuthi ke kuni xa nihlala phantsi umtshato wenu nobabini nodadewethu ukuni nobabini, ukuphumelela kwawo, ukuwa kwawo ukuni nobabini. Amen, amen. Bese ngithi ngiyakudonsa, bese ngithi ngikuhlalisa phansi. Sendlini. Uzodliwa kanjani? Ngizocela ukuthi abase, kodwa kumnandi ke KZN, ningahlala, ayikho inkinga, ningahlala, kodwa ngicela siphakameni nje. Ngicela kuqala abantu abadala, ngicela kuqala abantu abadala, kuyibona abazoqala bayofaka abantu abakhulu. Just taking off the night before. We were dancing and talking way so hard. To the break of dawn. The sunrise was Everybody on the dance floor. It's always something different. We thought we had She said, Woza malume sibani. Qala ngomthathela impahla dada. Impahla leya. Zala ukuzenza. J J J J kwenzeba. Wena usazohlala usazogeza inyawo. Yebo. Sazebhedeni. Usazobhala. Nasikhafe. Sizodla ngokuhlukana. Mavi. Lala. Hayi yengazi ngisho leyo nto mina. Makacela sibaleke iglasi. Mzani. Sibona nje, sibona isithukulo. Umalume uBongani. Uncle Tabotsi. Malume sicela umalume lapha. Cela ukhululiwe. Hamba-ke. Kuthi I'm from me. I'm from me. Yeba, shota, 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 shota. Uncle Tommy. Oh, good one. Ufike yaphuza umfula icuba. Oh. Cela ulethe kuhle. Cela ulethe. Usisihlomo, usihleliwe, usisihleliwe. Ngicela bese ngokulandelana. Makhelwane. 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 Sicela ubhuti Vusi Kamavusana. Bhuti Vusi, Bhuti Vusi, Bhuti Mama Mkhwenyana unephasela yakhe elibalulekileyo. Amen, amen lapha etendeni. Umama uMhlongo adlulisa amazwi okubonga on behalf yena no-husband. U-husband usematasa kancane ukuze sizodedela umndeni wakaNgubo uzohamba kukude. Sicela ngisigobisa amehlo kancane, sigobisa amehlo nje kancane. Ngicela sigobisa amehlo kancane. Baba wethonjweza ngizwe inkosi yethu Jesu Kristu. Egameni likaYise benendodana noMoya oyiNgcwele. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu ngokuqala, uNkulunkulu wethu lomcimbi, uNkulunkulu wethu ukuhlelwa kwawo. Baba wethu onamandla wonke kuze kufike lesi sikhathi. uNkulunkulu wethu la, uNkulunkulu wethu sesibuyisela kuwena. Siyacela-ke uNkulunkulu wethu udume ngokubuka. Naba Nkosi abantwana bakho, babeka Nkosi entabeni yase-Eastern Cape. Hlala uNkulunkulu wethu emqondweni kadrayiva, hlala uNkulunkulu wethu ezandleni zikadrayiva. Konke uNkulunkulu wethu azobe ehamba nawo Nkosi endleleni. uNkulunkulu wethu unamandla onke, bavikele uNkulunkulu wethu bahole. Siyazi wena uNkulunkulu wethu uthe ezwini lakho uzungezile ngasemuva nangaphambili, wasuqinisekisa ngesandla sakho phezu kwamakhanda ethu. Yenza njalo-ke uNkulunkulu wethu bathwale, ngoba wena uNkulunkulu wethu emini unqola emlilo, ebusuku uNkulunkulu wethu ebusuku uNkulunkulu wethu insika yethu. Siyancenga-ke uNkulunkulu wethu hambe nabo-ke uNkulunkulu wethu ngoKristu Jesu manje naphakade. Amen. Wezukile. This is good future. This is what you Good man, thank you. A good man, thank you. A good man, thank you. A bad man, thank you. A good man, thank you. A good man, thank you. A good man, thank you.